Kodwa wathi vele siyibheke khona sizobuka. Okay. Yini kwenze njani manje? Uyayizwa le nto kayo? Inukayo. There's something like ibolile. Awu. Babe. Hayi ayikho-ke iflop. Buka-ke. Ubuthi uGugu wenze njani? Oh. Uprek. Ngingaze akwenze lutho. Umuntu amdingayo la mina. Lala, uzokhuluma kahle ekuseni. Hey mfana wami, hey mfana lo awume lapho. Sawubona mawami, ninja. Xa ubona kwani uzobuza impilo yokuthini. Lalela la mfana wami. Angizile la kuzosinekisa amahlezo, uyangizwa ukuthi ngithini? Ngizokuxwayisa ukuthi ngicela uhlukane noGugu. Uyangizwa ukuthi ngithini? Angazi mama wami uyangifanele. Ayi, ngiyamazi umuntu uma ngikhuluma nawe, uyangizwa ukuthi ngithini? Ngifuna ukukhuluma nawe, le ndaba iqondene nawe. Yazini mfana wami, ngicela uhlukane noGugu lethu. Ungaphindi umfonele, ungaphindi umbhalele ama-message, uyangizwa ukuthi ngithini? Uhlukane nje, uphume uphele nje empilweni yakhe. Okukhulu ukuyithoba nangenhlonipho ba angeke ngihlukane naye uGugu. Number one, uGugu ukhulelwe ingane yami. Number two, ngeke ngivume ukuthi ikhule ngaphandle kwayise. Angazi uma mhlawumbe uma uyangizwa yini. Angizwa kahle. Uyise, uyazi ukuthi uGugu njengoba ekhulelwe nje, ukhulelwe ingane kaJack. And mfana wami meke loko kwavela noma kwazwakala ey'ndlebeni zikaJack ukuthi le ngane ekhulelwe uGugu ingane yakho. Hey mfana wami ngiyokuthumelela ngabafana bayokungcwaba uphila ngiyakutshela mfana wami uyangizwa ukuthi ngithini. Hlukana noGugu lethu. UGugu angifuni ukuthi alahlekelwe umshado ngenxa yakho mfana wakwaNongoma sigebengu sidwedwe ndini uyangizwa ukuthi ngithini? Uyangizwa ukuthi ngithini? UGugu angeke aze alahlekelwe umshado ngenxa yakho. And kwaleyo nganyana yakho ngiyoyibulala mina ngikutshela. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uma ngabe ungasilela ikhanda lakho ungafuni ukulalela amagama ami uyoyisola mfana wami. I hope usizwa. Kuyezwakala. Ha. Nginyanyise umfana. Ini manje. Okay, hlisa umoya, hlisa umoya, hlisa umoya. Ngenze njani, ngenze njani, mhlawumbe ngifonele i-ambulance. Ngenze njani? Okay, hlisa umoya, hlisa umoya, hlisa umoya. Okay. Bani manje le? Hey, hey. Hello. Sure. Nice. Bheka ukuthi yami yazi ngine-problem futhi ngibhekene nayo. Ugugu uyazala nje. Ah, congrats Jayla. Lalela, nice. Ubaba Gagashi umtshela kunikeza igrant bese ushayisana yini. Funa siphuthumise Jakalase siyamazi nayo lo mjita lona ukuthi ngeke mina zangisurrendele le moto lena ungekho wena. Nice, ikhulile mfethu la. Vaya wena uye kuGagashi. Umtshela kugayi igrant uzokunikeza. Umtshele ukuthi ujule yini. Uzokunikeza futhi uyazi naye ukuthi uyangikweleta. Phuthuma baba. Hayi okay. Ngizomashela nje ngekuyena. Hayi. Oh Jakalase, samana kayihloko kuphela. Hayi. Kunalento abajwayele ukuyenza le. Ya. Senkulu nje senkulu. Siza uzwakala. Ngiyacela futhi. Singani uGagashi kube nenda ngeyindaba nje. Okay, kodwa sikho isikhathi sokuthi uxhase. Ngicela ukuthi usondeze phansi ngifuna simphuthumise ihhovisi. Shubile. Aya sweetheart. Namanje angakholwa ukuthi lesi sidumbu sikasisulu lapha yazi. Ish. Yazi baby. Kungenzeka ukuthi shutha uJack basithatha mhlampe basifihla kwenye indawo. Ngiqala nokusola nje ukuthi mina asikho nje kakhulu khona nje kwalapha. Ngisho ukuthini manje? Ngisho ukuthi mhlampe basithatha basigqiba kwenye indawo. Ngoba nje ngiboni. Ya, kungenzeka vele. Manje angazi ukuthi sizokwenza kanjani. Kodwa phela uJack vele nawe uyamazi, ingozi usheshe ayipopole. Wabona nje ukuthi hhayi, basheshe basuse. Ngisho uphinde yazi. Ave nenhliziyo yami nje leya muntu sengifuna nje nokusuka nje mfethu eduze kwakhe mfethu. Yabona nje mfethu ukusebenza naye. Hayi. Kuzokwenzeka lokho. Kodwa ukuthi kanjani-ke because nalesi sidumbu sasisolanga ngazi sesizosibheka phi-ke manje ngoba la basifihle khona shuthi kuyacaca ukuthi hhayi ngeke size sisithole. Uyazi nje basilandele yonke indawo, ngathola nje nokuthi basilandele nalapha kade sikho, ngathola nje bebesibuka nje bedlofuna. Yazi uJack nje mfethu, hey, yazi uJack Umoya, baby. angenza noma yini uJack ukuze azivikele ukuthi angangeni nejele. Khululeka, sombamba sandla sami. Ngikhathazeka nje ngempela. Asivele sihambe ungcono. Hlisa umoya. Asami, sobuye sikhulume. Mama, cela ungivulele la. Okay. Eyi, awuthi ngimlalise la. Abafana abafana madoda. Uselele kanti lowo muntu. Ah. Ulale sisuka nje esibhedlela. Ulale sisuka. Kodwa ngiyacabanga ukuthi nawe kuzomele uthi ugidle. Because ngiyacabanga ukuthi ukhathele. Eyi, yabona uqinisile nje ngalapho. Umzimba utubekile. Ekufanele phela nje kuningi okade ukwenza laphana okukhulu. Kodwa kayi ungaphumula we mama noma mhlawumbe ngiqale ngikulungisele into yokudla. Khuleka sithandwa sami. Ngisasuthuka manje. Ngizobona sengivuka. Khuleka, ngiyabonga. Khuleka ungaphumula. Abafana abafana. Awu, ibhinca madoda. Kunjani? Hayi ngiyaphila nkosazana, lokhu ungingatheni nje. Wena unjani? Ngiyaphila nami. Oh, ngizwile ukuthi wena noGugu nihlukene. Kwenzakalani vele? Empeleni nkosazana angazi nami ukuthi kwenzakalani. Kahle kahle mina naye simamve sinoGugu bese right. Kodwa-ke wakhetha ukungala, angazi ukuthi kwenzakaleni. Ncese, phephisa. Ngiyazi ukuthi vele mina nawe asisondelene ngaleyo ndlela futhi asibona nje abangani. Kodwa yazi ngibonile indlela ede umphethe kahle ngayo umngani wami. Bomjabulise yazi. Ya yena Sima, hayi akusenani ngoba usevele wakhetha ukungala. Kanti-ke futhi-ke noma wakhe wangitshela ukuthi angihlukane naye. Okubuhlungu ngayo yonke le nto, ngeke ngilithole ithuba lokhu. Kodwa hhayi kulungile Sima. Awu, okay. Awu shame. Ibhinca labantu madoda. Yazi usho-ke bemthanda uGugu. Kodwa uGugu akakubonanga konke lokho. Ih, sothini? Akusenani. Ngiyeba. Indaba ezinhle madoda. Yazi mama, ngifuna ukubonga la. Ngibonga nje kakhulu. Ayisihle phela into esona. Yazi since ngingasuka le emakhaya ngemakhaya ngiyabonga la. Abantu bese bewumndeni wami ngixolana bengenayo. Ngiyakhube nawe ukuthi la ngisekulethela lesipho madoda esikhulu kangaka. Ngiyabonga kakhulu. Kakhulu kakhulu kakhulu. Ngike ngicabanga la. Since singakwazanga ukuthi siyenze isitifiketi ingcose ngaleyo date iphuma ehosi. So benginesifiso la ukuthi njengoba sizohamba siyoyenza isitifiketi kube ukuthi nami kuba khona igama engiliqambayo lona mhlawumbe ngizoqamba ngasesayidini lakho. Okay, ngiyabona inkinga lapho. Phela ingane yakho nayo so unelungelo lokuthi uyiqambe. Manje ngicabanga ukuthi lesifo. Yabona ngicabanga la ukuthi ngiyiqhambe ngilandele nje umlandeli wakwaZulu, ngiyiqhambe nje ngiyiqhawe lakwaZulu ngoba phela naye umfana wami lo uyiqhawe. Okay, isho-ke phela bekuthini mfana? So, bengifisa ukuthi mase ehlangene mase emphelele ngaleli langa, mhlawumbe nje isitifiketi kube ngenze kuhle shaya Zulu. Zulu. Zithini manje right? Ngi-right. Ngicabanga ukuthi nje ngisuke ngidinga amanzi ngendlela e-right. Ngiyabuya, ngisekhishini. Ngiyabuya ne. Oh. God. Le ithini manje uGugu? Ngicela ngiyabona lakho. Yabaleka. Angazi libaleka. Yazi uGugu usebelethile. Sekuphele iy'nyanga, ingane yami angikaze ngiyibone. Yazi into ingiphatha kabi yazi. Kaze insizwa seyiqomile yazi ukuthi ibanjiswe ibhantshi. Hey gents, yazi intwana yami. Hayi bafana kithi, hayi hlakaniphe kanjani. Ngiyanisikela yabona ya. UMessi wakusasa lo yabona. Okay, Jack. Sure. Nginesicelo la mfethu. Ngifuna ukuthi ungisize mfethu ukuthi ungitshele ukuthi sikephi isidumbu sikaSpeech, angilala amaphupho amabi. Manje mina ngikusiza ngani? Cela ungisize mfethu ungitshele ukuthi ukephi uSpeech. Bengifonela izolo abazali bakhe befuna bekhuluma ngoSpeech. Namanje mfethu ngisabuza. Ufuna ngikusize ngani mina? Mfethu ngicela ungitshele mfethu usiphi isidumbu saSpeech ngoba ngizohamba ngizosithatha mfethu ngisibeke la bazosazi khona abazali bakhe. Uyahlanya wena. Upheka usidididi la wena. Soze ufune lo mzimba walo mfana lo wena uzosibophisa udinga inhlamvu nje manje wena. Ngakutshela nje sizovele sigqashule le ntwana. Shisa umoya, shisa umoya naye. Shisa umoya. Uyekele le nto. Yazi ex ngiyakuzwa githa wami. Futhi-ke ngiyawazi mfethu ukuthi kunjani ukuphupha ngomuntu ongasekho emhlabeni. Ngcono mfethu ngoba uyazi. Futhi uyasazi lesimo lesi engibhekane naso. So ngicela ungitshele mfethu. Ukephi mfethu uSpeech? Hey man wena, Jesu vele ngiyeke lo muntu vele manje inhlamvu vele mcishe nje manje. Awusithi umoya nathi mfethu, hlala phansi. Lalela mfethu. Le plan le noma lento ongitshela ngayo mfethu angazi ukusiza kanjani yabo. Ngeke ngikwazi mfana kithi ukuthi mina ngibuyele eDanyani yes. So ngeke ngikwazi ukukutshela isidumbu sale ntwana ukuthi sikephi. Wena thola enye indlela mhlawumbe ozodila nayo ngale nto le. Uyangixaba wethu. Sure. Yazi mani Tshakalazi. Nawe nje usuke wayothandana lengane le uGugu. Usuvele wa-weak nje nawe. Uthi kunjani wena? Yazi ngisho lutho. Yabo umuntu ezothola intambo la kuqala. Engathi wena ngoba manje usiyangijwayela, yes. Mfana yami. Yo. Yo, mzukulu kagogo njena. Yo, kodwa Gugulethu akaqalazi kanje umzukulu wami. Ibo, umaqinasa amehlo akho ethe wonke, bheka. Hey bo, inamehlo amakhulu ngathi ubaba. Hey bo, yazi ma angithuka kangakani le. Hayi bo, Gugulethu uthuswa yini manje? Hey bo, uJack phela uthi uqamba ingane igama. Ngiyambuza ukuthi lithini lelo gama afuna ukulipha ingane. Uthi uShaka cabanga. Hayibo, uthi uswayini uma ngabe eqamba ingane igama ngoba igama nje uShaka. Ma, khumbula phela ukuthi ubaba wale ngane wangempela igama lakho uShaka. So lento nje ayikho right ngeke. Yerr! Hawe ma, wayikhuluma indaba Gugulethu. Into esizoyithini le? Ima-ke Gugulethu. Akazange nje azasole nje uJeff ukuthi le ngane akusiyona eyakhe. Eyi angazi ma, yazi angazi nje ngampela. Kodwa into engiyaziyo ukuthi uJack akufanele athole ukuthi le ngane nje akusiyona eyakhe. Phela engangibulala nje uJack ma, engangibulala. Kodwa Gugulethu sizoyithini le nto? My goodness. Khululeka, khululeka. Yazi ukuthini? Ehlisa umoya Gugu, ehlisa umoya. Akekho umuntu oyaziyo le ndaba iphakathi kwami nawe. Sizwa, ehlisa umoya, relaxa, amafutha phansi. Angeke zeyithole le ndaba uJack. Okay ma, eish ngizozama-ke ukwehlisa umoya. Ngizozama. Sekuzomele wehlise manje etshwaleni. Kumele ufocuse babe. Yazi ma uzohamba la uyolala kini uma uzolokhu ungibhedela mina. Okay, ngiyakuzwa. Hayi bo. Yazi bengithi ngiyobheka ingane kaGugu laphayana. KaJack izolo. Oh, hayi. Siyambongela. Busy udlala i-hippie family. Lokhu esichomela la ithi ingane yakhe izoba i-soccer star. Mhlawumbe. Bengingalitholanga kodwa iqiniso. Qiniso. Qiniso landela. Hawu. Bengisho nje ukuthi bengiyobheka. Oh. Njengabe ngichaza nje babe. Bengiyile laphaya ngithi ngiyobheka ingane kaGugu phela. Bengifika ngifica kunoma wakhe bexoxa. UJack bamshaye ngebhomu. Ibhomu. Ufile uJack? Ususangene-ke wena. Uyabona ubhiya wakho usukudakiwe. Ngikhuluma ngokuthi ingane le yaGugu akuyona eyaJack. Hawu. UJack bamgqokisa ibhantshi. Ngiyakutshela. And-ke lapho-ke mina ngiyamazi ubaba wengane wangempela. Hey, uSimangele madoda. Uyazi wena ungambulala wena umuntu umqede nya. Yazi-ke kodwa bengicabanga ukuthi konje singenza kanjani lento ukuthi isebenzele thina ukuze mhlampe ukuthi umazisa ngale nto akwazi ukukutshela ukuthi isidumbu silapha. Manje angazi ukuthi sizokwenza kanjani ukuze sikwazi ukuthi lento isebenzele ngakuthina. Hayi. Uyazi uqinisile, yazi wakhuluma into enengqondo. Yeah. Yazi. Uzalayo. Ngicabanga ukuthi ulale nje mhlawumbe kusasiplasha ubuso kuphela manje. Kodwa yazi ngibona ukuxolisa. Le ngane kade ikhala kabi kumina. Hey bo. Yazi nami ngiyangixaka. Phela izinto ey'kanje zenzakala ikhaya ingane ikhuza ibhaka kanti iphethe umuntu ongasiyo ithayima lakhe. Wena uyangixaka ngokuyi ikolidi lakhe. Hey bo. Ubona kanjalo? Ingazi yazi. Sometimes awucabanga ukuthi sena noma. Ngagidla mfethu. Mina ngisale ngimnandi kule job sayishaya. Awuzange yini usho nami ukuthi uzobe ukhona. Ngasho. Ngaze ngakuthembisa. Ijob yami yokugcina. Ima Jack, yazi ngikuthole. Ucabanga ukuthi kuzokwenzakalani noma ngase kuthiwa uyaboshwa? Le ngane ngizoyikhulisa nobani? Ngithembisa mina ukuthi ingane yami. Ngoba ngicabanga ukuthi uyazi ngishaya ukuthi ngicela ngokumsaba uba nibe siyidinga ngizobuya. Kusukela namhlanje nibe siyidinga. Kodwa ukuba umuntu wayitholela noma kulokhu yantombazanyana nje. Ngabe ngimnandi kabi nje manje. Ngeke ngiyimele phela lento ukuthi njalo nje mina ngizolala ngedwa. Yini manje? Ah. Hey, kungani? Uyabuya yini? Ah, mntakasisi, uyaphila? Hayi, siyaphila malume. Nina ninjani lapha ekhaya? Hayi, siyaphila kumntakasisi. Ehhe. Lalela-ke. Into la eyenza ukuthi ngikushayele ucingo lana ukuthi phela ngikwazise ukuthi ehhe bafonile lapha ngendaba yomsebenzi. Bathe nje kusasa nje lokhu okusayo ungavuka. Hawu, hey madoda. Hey malume. Uthini kumina? Uthi ngiwutholile umsebenzi? Hayi kunjalo-ke mntakasisi. Hawu, hey. Imali ukhumbule ukuthi phela njalo uphathe uCV wakho kanye nepasi sezwana. Hayi kulungile malume, khululeka nje wena malume, ngizokwenza njalo. Njalo-ke ngoba phela nesikhathi futhi naso labantu laba bafuna ukuthi usigcine. Madoda, nakho-ke manje sengiphazamisa lomfazi womlomo. Umshana. Yebo, malume. Isokuibonaneke mshana, uyezwa? Yebo, hayi kulungile malume, ngeke ngikudumaze nje, khululeka wena. Hayi kunjalo-ke mshana, ungakhohlwa isikhathi umshana, usigcine ngempela ngiyacela. Hayi khululeka malume. Oh, hayi. Siwanini madoda? Awu Ngcolosi. Umuntu usethola itoho. Ukwayindaba ezimnandi ke lezi. Purchase your tracks today. Hayibo. Jack. Ufunani? Hayibo Jack, ufunani ummese eduze kwengane? Jack. Awungitshele Gugu. Uba ithayima lale nxisi. Angizwanga. Hayibo. Anginawo amalimi Gugu. Ngizokubuza futhi ubani ithayima lale nxisi? Yazi mina ngu-understand umbuzo wakho Jack. Uwena nje ubaba lengane. Ungenzisilima. Ungazongenzisilima mani Gugu. Ungazongenzisilima. Ubani ithayima lale nxisi le? Jack, uwena ubaba wengane. Cawathi kuyadlala wena. Cawathi yazi ngisakhuluma kahle nawe Gugu. Ngikhuluma kahle nawe. Ngitshela iqiniso mani ubani ithayima lale nxisi? Khuluma, awukhuluma iqiniso wena yezwa? Okay Jack, ima yazi angisazi ukuthi ufuna ngithini. Uzofuthi ingane Jack, uwena ubaba wayo kanti ufuna ngichaze kanjani? Awufuni ungitshela iqiniso. Awufuni ungitshela iqiniso Gugu. Ngicela ungitshele iqiniso. Okay. Okay, shuthi mina okay, bengaqondile okay. Uma wathi Hey wena ungasongitshela ngonyoko wena. Ungazongitshela ngonyoko. Ngifuna iqiniso ubani ithayima lale ncosi. Awukhulume. Okay. Igama lababa wengane. Awukodwa uNkulunkulu wami. Kuyafana Jackie noma ngakutshela. Awukhulume. Uzombulala. Khuluma wena, khuluma. Okay, fine. Igama lababa wengane uShaka. WakaBheki. Oh, shuthi iqiniso yonke le. No, Uhlala phi uShaka? no baby. Eh, na Jackie ngishilo ngeke ngikwazi ukukutshela izinto ey'ngaka. Kodwa Uhlala phi lo Shaka wakho lo? Jackie mina ngithanda wena. Ngiyaxolisa ukuthi ngikukhohlisile ngengane Jackie ngiyakuthanda. Awungithandi. Jackie, ngiyakuthanda. Awungithandi wena, awungithandi. Yazi Gugu. Wena ngikuthandile wena. Ngakuthulela yonke into. Ngakhipha inyuku yami ngakubhayela iy'ncwadi wena ukuthi ugeleze. Ngahafa inyuku yami ukuthi ugeleze. Kodwa ukwazi ukuthi ungenze kanje Gugu. Jackie no. Akunjengoba ucabanga Jackie ngiyakucela. Ngicela ukuthi wehlise umoya ngiyakucela sithandwa sami ngiyakucela. Singayilungisa le nto. Awufuni ukukhuluma. No Jackie. Awukhulume Gugu. Mara Jackie, Jackie, Jackie no. And okunye uma ucabanga ukuthi leya ncosi leya nizoyithatha nivaye nayo qamba ushilo. Jack uchaza ukuthini ngalo ushoyo? Jack, hayibo, Jack no. Jack vuka. Okay. Okay, ngenze njani manje? Ngifuna uShaka. Okay. Themba uzoyibamba. Come on. Thula nani umama uyeza. Okay. Come on. Oh, mntanami. Come on, Jack, abambe ifoni. Hayibo, yazi uJack uzombulala phela. No, this is not happening. No, baby, thula, thula. Okay. Hawu, mkhwenyana kwami uyaphila. Hayi bo, hayi yini manje Jack sasesikhonjwa ngezibhamu. Ngiyisilima sakho mina Hlengiwe. Hayi bo, ukhuluma ngani? Yazi Hlengiwe, bengazi ukuthi wena ungcolile. Sikhohlakali somfazi kodwa into ebengingayazi ukuthi songaze ufake nengane yakho kulokungcola kwakho wena. Ayikho leyo nto, uGugu wenza iphutha. Thula wena mani, thula. Yazi Hlengiwe, wena into oyikhohlwayo uyakhohlwa Hlengiwe ukuthi wena ngakugcinela imfihlo enkulu kabi yokuthi wena wacisha indoda yakho. Kodwa Hlengiwe uzongenza kanje wena wenza mina kanje uzongenza lento ngenza yona. Ucabanga ukuthi ngeke ngize ngithole ukuthi leya ncosi leya ezalwe uGugu akulona ithayima layo. Jackie, eyakho leya ngane yaGugu. Yebo usukasilima wena. Musa ungenza isilima. Yazi. Cha bathi ngisilima Hlengiwe. Ngisilima sakho mina. Ngisilima sakho mina. Akukho njalo. Akukho njalo. Yenza kanjani lento oyenzile wena kumina? Hlengiwe. Kwaba yiphutha. Iphutha, iphutha. Lalela ngikutshele mina iphutha ukuthi yini. Iphutha ukuyisa iglass phansi. Iphutha ukuchitha ushukela phansi kodwa lento eyenziwa uGugu akulona iphutha, it's a choice. Kodwa lalela. Ngeke ngize ngingcolise izandla zami mina. Ngilokhu ngibulalana nawe. Kodwa into engifuna uyazi Hlengiwe ukuthi igazi lengane yakho uGugu zobuswe ezandleni zakho. Jack. Jackson. Ukuthi ingane yami uGugu. Please pick up. Please pick up the phone, my baby. Ayibambi. Zame futhi. Gugu. Please pick up. Oh, what the fuck ayibambi phone. Hawu mntanami. Kuzoba yini? Ulalisa umyeni wami manje sekuzofa ingane yami. Ngaze ngawumama obolile. Hawe. Ngoda. Kodwa uNkulunkulu kuphi? Why uvume ngibone kangaka? Oh. Wena Gugu lesi sinayi sakho sihlala la. Ngicabanga ukuthi isilima sakho wena. Eh? Ngicabanga ukuthi isilima sakho nakho uncuke leya ngane le. Hey yini madoda? Hey. Sebeqalile abafana basedolobheni. Baqhumisa izibhamu manje. Hey. Kanti kwenzakalani la manje? Angiyizwa. Ubalo screamer nje. Yabona namhlanje Gugu. Ngiqeda ngani. Uhlala la nenyoni. Weshaka. Shaka osala umbombo kanyoko. Yabona Shaka. Open. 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 Oh. Oh. Sukuma. Oh. Sukuma. Open. Sukuma. Open. Sukuma. Open. Sukuma. Angidlali na ngithe sukuma mani. Obese. Ngiyacela. Obese. Yabo namhlanje. Ngiyacela. Ngongixolele bese. Ngiyacela bese. Eh wena sukuma. Ngiyacela bese. Obese. Obese. Sukuma. Angidlali nawo, angidlali nawo, sukuma. Sukuma. Uyakwazi usipanisa leyo nto le? Eh? Uyakwazi usipanisa? Shaka. Shaka woza. Woza. Gogo. Gogo. Gogo ungayenzi leyo nto. Mamvelase. Mamvelase. Shaka ngicela uhambe. Umlande. Ngicela ukuthi umlande bamthathele. Uba. Ubani othathe gogo? Uthathe obani gogo? Gogo. Ubani omthathe? Bamthathile abangani bakhe. Ngicela ukuthi umthathe. Uhlale naye. Gogo. Shaka.